Uyabona inhliziyo yomuntu ongakholwa injengesilwane. Inhliziyo esuke ingakwazi ukuhlukanisa phakathi kokuhle nokubi. Uyabona usuke ungemuntu uma usuke unjalo, uhlula nje ukuhlukanisa ukuthi lokhu kuhle nalokhu kubi. Uyabona umuntu ongakholwa usuke nenhliziyo engenayo into eyilawulayo. Uyazi uhlungabi ukuthi ube umuntu othi makumele enze okubi engashawo nembeza, ovele kwenze nje kalula okubi. Ngisho kungafika ukuthi wena ntshontsha njengamanje uyantshontsha futhi ungakudla unembeza. Ngisho athi uyambona umnikazi waleyo nto ukuthi uyakhala kodwa ungakuvuka unembeza. Ngisho ukhuluma noma uthuka inhlamba, ubona kahle ukuthi lo muntu lona akakuboni ku wrong lento ayikhulumayo, ukhuluma nje noma yini ukuzwa kumnandi njena. Manje ngisho ke mina ngithi noma singakweya ukukholwa sijele ukuthi mhlambe ukwabantu abazidididi noma ukwabantu abathithizayo, kodwa ukukholwa kuyasiza kakhulu ngoba ukukholwa kuyakwazi ukuthi kukwenza ukwazi ukuhlukanisa phakathi kwento enhle nembi. Futhi kuyakwazi ukwenza ukuthi ukwazi ukubona into okufanele uyenze nento ongamele uyenze. Ukwazi ukuhlukanisa phakathi kwehlazo nento engesile ihlazo. Yabona inhliziyo yomuntu ongakholwa inkinga kabi ngoba isuke ifana nje nenhliziyo yesilwane.